Ukuyahlela ebeyaphi bobabili nje bamba nje into engekho bobabili. Hawu. Hawu. Ashona ngathole manje. Shaya wena man. Hawu. Hawu, yebo man. Gibela phezulu. Ubaxele ndiyele khona yesibili. Hawu. Shaye! Oh, wavala. Hey! Phezu wakhe mfana mashuputu. Shakibela phezu wakhe man. Hai bo. Hau, mshobo. Ayikho indlela. Laba bese bezoqisha ngani? Ngisho lapha. Madoda. Qishe ngani ngapha? Okay. Lento izoba mnandi. Yena aqashe imoto mahhala madoda, kweli ndoda. Phezu wakhe kabeyami. Labula duna.
Shaya! Pessoal, como é que puxo? Sua pam com a Abdullah. Eish. Ebakuthana man, hey. Asikwakhe zwithwe. Ebaphuduzela man, hey. Akhona ukubona kahle. Lashoni la msulu wenyoko. Hawu. Bunini kati. Hawu. Kasona! Shauma kuzana no! Pessoal, que mais puto. Mshuwa! Ho! Ei, vale essa. Ela vai trabalhar leviane, já né? Assim! Pessoal, que assim? Ei, mano! Oh! A ballerina, sweet! Aí, bom! Namula Juna! Namula Juna! Au! Eh! Levanta a ballerina, sweet! Oh! Sangala, puta! Ei! Ai, mesmo, ballerina! Ei, smoke! Ah, makinga wenzile umsebenzi mfana. Wenzile umsebenzi makinga mfana. Ubheke phansi indoda. Makinga ubheke phansi indoda. Ubheke phansi indoda kabyamo indoda makinga. Wanile. Oh, wanile madoda. Eh, washaya straight. Eh, umakinga. Indoda. Pero wayijikjela. Hawu! Uyomnyeka. Hayibo.
Hawu nyekelani Eleta ngiyazenzala la Hayi ngiyaleta enzala la mina Yazi uzosuhebe la Anbayeke kahle Amshayela impela hayi magenga umthintini impela Thintini magenga mfana Hawu ushaya umlomo ngezathu akakhiphanga amazinyo Ushaya ngezathu umlomo Ayilaba esaba Hey ngeke angifuni mase kusukuhebe ngithinteke Esanana ubalekelani Uphethe nesithupha esiganga Hala Ya ngiyazi leto mina Ubhutubhutu ngibona la Hawu